kanjani. Lithi amehlo akhe lithi amamalangabo omlilo. Haleluya. Mese ivalela umhlaba awukhona ukumbheka. Sikhuluma ngoJesu bazalwane. Haleluya. Lithi ufohla njengamanzi amaningi. Lithi uhlezi phezu kwamakherubhi. Haleluya. Sikhuluma ngoJesu ekuseni bazalwane. Elithi izwi lakhe alikho elinye igama. Sivula uPhilippians uchapter 2 verse 9 to 11. Ngizocela ngokuyithoba ngeke ngisho ukuthi mkami ngicela ngifundele uPhilippians 2 bazalwane sizoqala kuverse 9 sigcine kuverse 11. Philippians 2 from verse 9 to verse 11. Amen. Ufundeka kanje bangcwele. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyiNkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Amen. Amen. Father, this is your word. Ngiphilile njalo yilo yilo egameni kaJesu. Haleluya. Bazalwane lithi izwi kaNkuluNkulu ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa. Number 1 uNkulunkulu wamphakamisa. uNkulunkulu ephakamisa uJesu. So singavumelana bazalwane ukuthi uJesu uphakeme. uJesu uphakeme kakhulu. Elinye version ye-English lithi he highly exalted him. Futhi wamphakamisa kakhulu. So ukuphakama kaJesu angincikile kumina nawe. UJesu akadependile ekutheni uzophakanyiswa yithina. Vele uNkulunkulu already umbeke lapha. Mesingalibeka ngesiZulu sanamhlanje mhlawumbe singathi uNkulunkulu umbeke esiqongweni. Lwani akade whether siyamphakamisa noma simphakamisi, we speak negative noma njani, vele ubaba wamphakamisa. Uma mhlawumbe singayibeka ngelanguage yalezi ngane zanamhlanje singathi uJesu uyilento ephezulu ekhekheni. Hallelujah. He's a cherry on top. Lithi uNkulunkulu wamphakamisa. Uphakeme uJesu bazalwane, uphakeme kakhulu. Hallelujah. Waqeda ukumphakamisa mase lithi wamnika igama. We bazalwane elingaphezulu kwamagama onke. Wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Meaning akhona amagama kodwa likhe lilingana nelikaJesu. Futhi emagameni onke akhona uNkulunkulu wawabeka amagama waqhathanisa. Wathi mewabeka wonke amagama kwacaca ukuthi alikho elafumaneka elingaba phezulu kwegama likaJesu. Haleluya. Kwaqhathaniswa bazalwane, kwaqhathaniswa kwaze kwabizwa noNkulunkulu, wabeka amagama oNkulunkulu abathize, wabeka igama laNkulunkulu waseChatsworth, wabeka uNkulunkulu wase-Overport, wabeka uNkulunkulu waseNanda, wabeka uNkulunkulu wanomikephi, kodwa alikho igama. Hey! Alifumananga igwama. That was equivalent to the name of Jesus. Even namhlanje alikho igama. Uthi Wathi wamnikeza igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Haleluya. Ilana ke into bazalwane. Kwabheka amagama, kwalanda igama lecancer. Kwathiwa i-cancer is a dreadful disease. Kwabeka igama la-cancer, kwabeka igama likaJesu, kwathiwa elikaJesu lisaphakeme. Kwabeka igama le-AIDS, kwathiwa i-AIDS iyabulala, kwathiwa hayi igama kaJesu still bazalwane. Hey, kwalanda ukhondolo lasemakini, kwathiwa wathi sibone iziqalekiso namanzi amnyama, kwatholakala ukuthi igama inkinga. Haleluya likaJesu alikho elinye lingaphezulu kwamagama. Ukuba uSathane wayazi bazalwane, wayengeza iqamba into ngegama. Ngisho idimoni wayengeza linikeza. Inkinga ila, once into yaba negama, we sihlulekile. Once yaba negama bazalwane, ihlulekile. Haleluya. Ukuba dokotela, uyabona bebehamba beyotesta, baqhamuke negama lesifo esisha, bathi sekhona isifo esiwukuthi, ngoba isinegama isihlulekile. Its ability to function emhlabeni has been disabled. Nanoma yini enegama, ngoba siyasinegama elingaphezulu kwamagama onke, sineproof yokuthi nanoma ngisho ngathiwa amanzi amnyama ahlulekile ngaleli gama, ngisho ngathiwa ukhondolo lakini, ngenxa yegama it's been cancelled, it's disabled, ayisafunction, ayinasabelo, ayinamandla phezu kwegama lakho, ngoba wazi igama engaphezulu kwamagama onke. Haleluya. Lithi iBhayibheli, lithi at the mention of the name of Jesus, lithi demons trembles, lithi sinners arise. Mawubiza leli gama likaJesu, kuvevezela ngisho amadimoni bazalwane. Akufuneki nokuthi uzubheka nje, ngisho kuthiwa uflathele, kodwa makawathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, lithi iBhayibheli the demons ayathuthumela. Uwaflathelile ngoba mesubize leli gama, lifika namandla. Haleluya. Uyabona bazalwane, monesimo ekhaya lakho noma empilweni yakho, sometimes uhluleka na ukhuleka, phelelwa amavesi, phelelwa ukukhuluma izilimo, kodwa biza igama ke phela, ngoba mesengenile igama, lithena wembethe amandla njengengubo, lithi umsila wengubo yakhe lithi ugcwalisa ithempeli, lithi izinyawo zakhe zifana njengomsindo. Haleluya bazalwane. Mese lifikile igama, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu, lithi the demons they tremble. Haleluya, haleluya bazalwane. Ngihlele ngisho mina, ngixolela bazalwane nomkhuhlanyana. Haleluya. Ngegama, ngegama. Haleluya bazalwane. Bazalwane, ngizoncenga ekuseni ukuthi noma sesishumayele kahle kangaka, sesifunda ama doctrines amakhulu eBhayibheli, sesikhuluma nangezilimo, sesishumela nangesingisi, kodwa singalikhohlwa igama. Indaba isegameni. Ngisho ungangalazi iBhayibheli kahle, kodwa mawazi leli gama, akusona izilimo, akusona isingisi sethu, kodwa igama. Asiyanincenga bazalwane ekuseni, asikhumbule amandla leli gama. Haleluya. Mina ngiyalazi bazalwane leli gama kaJesu, lake lafika. Empilweni yami kumnyama 2010. Bazalwane ngikhumbula kahle kuyi World Cup iqala ukufika le South Africa. Bazalwane ngaleso sikhathi ngo-2010 ngangakwazi ukudriver. Ngakaze ngishayele bazalwane. Hey ngahlangabezana nento. Ekuseni it was early hours of the morning ngo-8 kanje. Bazalwane wavela uSipho wagula ngendlela engingayazi. Haleluya bazalwane. Wagula wajuluka washiselwa wahluleka ukusukuma embhedeni. He was in so much pain waba bomvu bazalwane. Ngilike Amen. Bazalwane and I prayed. Ngangithandaza ngithi ngegama kaJesu. Ngithi hayibo Jesu, ngibona isisho isimo siyashintsha. Siya siyashintsha. Ngithi hayibo Jesu. Hayibo Jesu. Ngiyathandaza, ngithatha amaphilisi. Bazalwane, a word spoke to me. It was so clear. Lathi you have two choices manje. It's either usweet boy uyashona manje or uthatha imoto umyisa esibhedlela. Anginancwadi angikwazi ukushayela. Usweet boy ukhona imoto ikhona. Bazalwane kwaba ngathi ngiba absent minded. Ngibuka ukhiye, ngibuka usweet boy. Ngicabanga izwi mina. Bazalwane next thing ngathatha igown wardrobe. Ngamgqokisa igown. Ngathatha i-medical aid, ngathatha ama-ID. Ngamngathi akabambelele satotoba. Thatha ukhiye wemoto. Akakwazi nokungibuza ukuthi senzani. Thatha ukhiye wemoto bazalwane. Ngafika emotweni walala ngemumva. Ngathi anti anti ngivula igate. Funa ukutshengisa amandla leli gama mina bazalwane. Mina kwami driveway is steep hill. Ngaphuma ngo reverse. Bazalwane ngaphuma ngo reverse. Angithi uyayibona into ukuthi uma uhlezi uyipassenger awuwanaka ama directions ngoba vele uyazi ukuthi uyadrivelwa yabo. Ngiye St Augustine's angikwazi kuhanjwa kanjani. We bazalwane mina ngaloNkulunkulu hey mina ngiyofakaza ngaye. Mina ngiyaye ngisho ukuthi ngale kwezinto ezinhle uNkulunkulu angenzele zona into engenza ngimkhonze kakhulu izimpi anginqobela zona. Ngagena bazalwane emotweni ngadriver ngafika eSt Augustine's angazi kanjani mengifika eSt Augustine's bazalwane ngipaka imoto beze bazongithatha sekuyi-emergency abamthatha udokotela amfake ngaphakathi ngisabhalisa ngathi ngisabhalisa kwathiwa drop everything wozosayina because this is an emergency case lo muntu uqhunyelwe i-appendix ngaphakathi bazalwane ngangigijima emva kwe-scratch namaphepha ngihambe ngisayina akusekho kulinda because now this is an emergency case buka amandla kaNkulunkulu kuba ngadileya wahamba bazalwane wangena etheater bamenza operation waphuma waqeda bazalwane ngambonga uNkulunkulu uzubona ukuthi this was a serious case wahlala esibhedlela for 4 weeks ngenxa yokuthi i-appendix yayisiqhumele ngaphakathi and ngokusho kodokotela that was poison wayesengafa qedwe bazalwane esibhedlela ngifuna ukutshengisa amandla leli gama qedwe esibhedlela sekufanele ngigoduke phela angithi ngifike ngemoto nayo imoto imile emnyango bazalwane yabo uNkulunkulu wesikhathi wakwenza uhlanya ubona ngoba nje nanga ngiyitshela ngedwa ngikhuluma ngedwa mina ngiyahlanya ke ngiyitshela ukuthi mina ngiyahlanya ngiyase ngiyazi ukuthi ngiyahlanya mina ngangena emotweni ngayidumisa again ngadrive abazalwane futhi ngafika endlini haleluya amandla leli gama angikhumbule emgaqweni ngihuthelwa imoto angikhumbuli ngishaya irobot angikhumbuli lutho nje mangasungibuza ngalela langa ayikho into engiyikhumbulayo mina. Akukho bazalwane, angifuni ukuqamba amanga. I have tried even through the years to try and recall, angikhumbuli lutho. Only mase ngifika endlini sengicisha imoto, ngeminute ngiyicisha imoto bazalwane, ngaphuma ngashawa kwangathi khona into ethi, yabona le nkathi you snapping back to reality. Nganqanqazela bazalwane, ngangibambelela kanje, ngangibambelela phezu kwemoto bazalwane, ngizama ukuhamba, uvalo, amadolo were shaking, ngibuza ukuthi kanjani. Uyabona uNkulunkulu methi uhamba phambi kwethu, asuhlelemba amadlela amagebhugebhu. Hayi, uNkulunkulu mina wangithwala. Methi uyoyaleza ingelosi bazalwane, hayi, methi uyoyaleza methi isandla sakhe siphezu kwethu. Hayi, mina wangithwala uNkulunkulu bazalwane, ukuthi kanjani noma ngazi. Hey, mina bazalwane, ngiyaye ngisho ngithi ngaya kwi-driving school ka-God. From the day onwards I've never stopped driving, but uNkulunkulu wangifundisa. Namhlanje bazalwane, ngifuna ukunitshela ngamandla egama elithi wanikezwa igama engaphezulu kwawo wonke amagama. Awubuka uDavid bazalwane, futhi indaba kaDavid, uDavid uya kuGoliath uyobhekana naye. Lithi iBhayibheli uDavide uthatha isihlilingi, uthatha amatshe. Haleluya. UDavide wayengafika phambi kwaGoliath ambuze athi, weGoliath, uyangazi mina? Mina nguDavide, mina nguDavide odume ngokunqoba, nguDavide wakadwengula ibhele, nguDavide wakabulala ingonyama. Wayengamtshela nge-experience anayo yokunqoba kwakhe. But uDavide mefika phambi kwaGoliath uthi, ngiza kuwena ngegama bazalwane, ngegama, ngegama likaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Uza ngegama. Mesempini bazalwane, asi with experience, asingamavesi, asingeyikhwepha, kodwa siya ngegama likaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Haleluya bazalwane. David wayengaboasta. Haleluya. Kuke kwafika umuntu lapha ku Romans 10 verse 13 bazalwane, washumayela umuntu wathi abayokhuleka egameni likaJesu. We bazalwane, wathi abayokhuleka egameni likaJesu, wathi bayakusindiswa. Sisinda ngaleli gama likaJesu. Mina ngazi ukuthi usinde ngamafutha, mina ngazi ukuthi usinde ngamanzi, mina ngazi ukuthi usinde kovaselina, ngoba sisinde ngegama elingaphezulu kwamagama onke. Akukho nangokusinda nge-medical aid, uyafa uyigone ngesandla, kodwa sisinda ngegama. Haleluya. Lithi lapha kuverse 10 uPhilippians 2, uthi ukuze ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Haleluya bazalwane. Uthi awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Namhlanje soguqisa izinto, sizoguqisa izinto zeminyaka, sizoguqisa izinto ngegama likaJesu. Haleluya bazalwane. UJesu usinikezile igunya, uthi onke amadolo uthi ayoguqa. Haleluya. Unenkinga kakhulu konamadolo, mhlawumbe kungcono nosakwanquma, ngoba mosanamadolo wena uyamkholela uJesu or not, kodwa amadolo ayokhothama. Haleluya. Ekuseni bazalwane, soguqisa izinto ezimi ngaphambi kwempilo yethu, soguqisa izinto eme phambi kwabantwana bakho. Soguqisa izinto ezimphambi komshado wakho. Sizoguqisa izinto emsebenzini okuwona. Thina bazalwane sikhonza uNkulunkulu of the next season. Mawufuna ukwazi lokho obuza uDavide. In one season uDavide wayi shepherd boy. But in the next season uDavide he's a king. In one season uRuth wayekhothoza ensimini kaBoaz. In the next season she owns insimi basalwane. In one season uEsther was an orphan intandane. In the next season she becomes a queen. In one season Mordecai wayehlele esangweni. In the next season uMordecai usethembe usepalace. This is the God of season. Don't judge me on my one season because the next season is coming. In one season, Joseph was a prisoner. In the next season, uJoseph is a prime minister. In one season, uRahab wayebizwa nge-prostitute. But in the next season, uRahab uyena ofihla ama-spies asika ka-Israel. In one season, bazalwane, Mary Magdalene wayazi ukuthi unamadimoni ayisikhombisa. In the next season, she is a follower of Jesus Christ. Do not judge us while we're still on one season. Let me break it down, bazalwane, to our level. In one season, uyacula umamhlengi wemhlaba. Uyacula, he's just performing. Usethi thobekile woza asize isidudla saseThekwini. Hallelujah. Kucula uhlengiwe mhlaba. But ubiza uthobekile uthi woza sidudla saseThekwini. And uthobekile she featured kwiculo kwi-album kaHlengiwe. In the next season uthobekile has her own albums. That is the God we serve. In one season ubaba uLinda Sibiya mechaza uthi wayidayisa ama-aphula esitimeleni ehamba ethi ama-aphula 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 ama-aphula. In the next season the very same voice lama-aphula sisizwe emthakazweni. It's on the radio. The God of the next season. We speak about our former president uJZ. So he didn't even have proper education. But in the next season, he becomes the president of South Africa. Hey, the God of the next season. Hayi bazalwane ningasikhulumi kabi. Sisa ku season 1. Ningasihluleli, ningasijudge. Ningasigxeki bazalwane. We just on one season. The next season is coming. The God of the next season is coming. uNkulunkulu he will shake everything. When yabona bazalwane, when your season comes, yabona lana udonga. But uNkulunkulu mesefikile esethi it's your season uzogqoba. uNkulunkulu bazalwane ngeke abuze umnyango. Ngeke afune exit uzogqobhoza. The God who bulldoze bazalwane. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Uthi uPetru alikho igama elinikeziwe ebantwini emhlabeni nasezulwini ngaphandle kwegama likaJesu. Elinye igama nanoma iliphi bazalwane elibizwe emhlabeni, it has been disqualified. Nanoma yini emelene nempilo yakho mekukhona at the mention of the name of Jesus, it is disabled. Ngoba kunegama elingaphezu kwamagama onke. Namhlanje bazalwane ngeke ngibuke ukuthi the way my father engithanda ngayo, baba wami, my late father ubabcele wayengithanda bazalwane, kodwa ngikwazi nanoma nini angikwazi ukuthi ngimemeze ngithi wethemba Simon Cele. Ngoba igama lakhe alingenzelanga lutho. Alingenzelanga lutho. Singawabiza amagama omkhulu wethu, singawabiza wokhokho, kodwa kunegama inkinga engaphezu kwamagama onke. Isimo sakho namhlanje kuseni sitshela ukuthi namhlanje kuzohlangana amagama. Sisempini yamagama ke namhlanje. Siyayiqhatha ngegama likaJesu, igama negama. Siza negama likaJesu. USathane uza nakho konke. Siza ngegama likaJesu. Izwi likaNkulunkulu lingumbhoshongo onamandla. Obalekela kulo uyalondeka. Sibuye sibalekele kuleli gama bazalwane. Hallelujah. Ungayitsheli ukuthi uzoba noma usuwezwa amandla wasekho. When you feeling flat down and out, balekele embhoshongweni. Lithi izwi kaNkulunkulu uyalondeka. Hallelujah bazalwane, uthi ubekile isandla sakhe phezu kwethu, igama elingaphezu kwamagama onke. Haleluya. Liyagqobhoza leli gama likaJesu. Ekuseni bazalwane sibuyele egameni. Ngiyancenga. Ngiyancenga bazalwane. Asingaliyeki leli gama. Haleluya. Lithi ngegama likaJesu lithi guqa phansi konke. Kunezinto eyimile phambi kwakho namhlanje kuseni bazalwane ngizofuna uyibuke lento eme phambi kwakho mese ubiza igama likaJesu mese uyayibona isiguqile hayi bazalwane it's that easy haleluya bazalwane uthi usindi Mecula uthi ngegama lakho Jesu guqa phansi. Okwamanje Cindy, you are in your one season. You are backing up ama artists aculayo. But in the next season you have your next season. Ukuthi kanjani don't ask. Ungabusanaka ne-funding nama-resources uzoqo. Haleluya bazalwane. Ngizocela nje abazalwane sengiqedile. Sengiqedile bazalwane. Akukho ebengikulethile ekuseni bengilethe igama nje. Elingaphezu kwamagama onke bazalwane. Akukho kuthena akunawo namavesi amaningi. Akunawo namavesi amakhulu bazalwane igama nje engililethile. Bengilethe bengizonikhumbuza ngegama bazalwane. Bengizonikhumbuza ngegama likaJesu. Bengilethe igama ekuseni engaphezulu kwamagama onke. Bazalwane ayikho nentshumayelo etheni. Igama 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 likaJesu yekhe besekhe boshika labasiyana makha basheke siyana momo boshika yana uyakha basekhe yene igama likaJesu igama likaJesu igama likaJesu igama likaJesu igama likaJesu haleluya alikho elinye ayincengani ngalapho bazalwane alikho elinye esizosindiswa ngalo elikaJesu namhlanje bazalwane ngicela siphakame ngeenyawo sonke sizokhumbuzana amandla egama bazalwane ngifuna simemezele igama ekuseni hallelujah let's at the mention of the name of Jesus even demons they trembled hallelujah bazalwane uthi enye inceku ishumayela ithi ngakubo abathakathi bakhona baye bathatha iplangwe balibhala igama lakho mese bayalithatha lelo plangwe bawuliphosa emfuleni haleluya ngesikhathi lehla lisinka emfuleni loyo so is your life bazalwane nempilo ngesikhathi belijijela iplangwe emfuleni lehla negama lakho impilo yakho it sinks. Impilo yakhe iyehla bazalwane. Namhlanje kuseni sizonyakazisa iziba ngegama likaJesu. Namhlanje kuseni sizonyakazisa ama-altare anamagama ethu ngegama likaJesu. Sizofeyisa igodlo eyinamagama ethu ngegama likaJesu. Haleluya bazalwane, we are going into a spiritual warfare in the name of Jesus. Bazalwane, uzosenzela, akekho ozokwenzela wena, unikeziwe amandla negunya. Haleluya. Sizophenduka bazalwane, sibhekele futhi sisosho ngezulu, sithi ngegama likaJesu. Haleluya. Ngicela siphenduke sibhekele bazalwane, sithumela ama-missiles, sithumela umlilo oqothulayo magumbi amane omhlaba. Siza ngegama likaJesu at the count